Iqeqe bafethu siqale yagqilaza bafethu happy new year 2023 bafethu sangena dwara katsha bafethu my name is King Ashu umfana kaKhuzo waphansi eshowe bafethu Ashu TV bafethu ngicela subscribe bafethu i-YouTube channel yethu bafethu siyashisa pe singabalanga be siyashisa hey siyashisa pe bafethu sikudedela indaba eziza ku Facebook. Kodwa namhlanje sizokuphula ulwazi esinalo bafethu sibuye sihambe socinga ulwazi bafethu emakhehleni amadala sibuke nangendlela okwenziwa ngaso bese sikupha lolo lwazi lolo esisuke silitholile. Mina kodwa ngikupha lolu ke lakithi ke engilibona lenzeka engeke ngibone kwenzeka izinto zenzeke futhi ngobona lapho ngibhalile ukuthi ukuzalelwa ekhaya koMama bafethu siyazi bafethu sekwandile ukuthi abantu abazalelwa koMama sebebaningi kwandile vele siyakwazi lokho bafethu. Mhlambe nawe nje ubuka lana unezingane oyizalele ekhweni lakho uzosizakala ke. Mhlambe nawe futhi ubaba wakho azange ekhokhe ekhaya koMama wakho uzosizakala. Bafethu ilale lento bafethu. Musana ukwenza izinto ngendlela yenu. Musu kuvele udumela izingane zakho le ekhaya koMama wazi ubuyilethe kini uzoyibiza isibongo sakini ungakhokha ungazwenze lutho. Uyayiqilaza lo ngane sidlule lapho. Nawe musa ukusuka kini ukusuka ekhaya koMama wakho uye kini. Uyiqilaza wena qi hayi ukuthi uqilaza ubani ubona ungaphumeleli nje ingakho ngobani wayisisa wena wayiletha kini wena ubani wena. Bafethu akekho umuntu wamahala. Akekho umuntu wamahala bafethu. Wonke umuntu ungwalana ogcine ukukhishwa khona inkomo. Ngizothini? Uma uthi uma wakho uhlala ekhaya koMama wakhe. Biza isibongo sasekhaya koMama wakhe naye kubakalazi. Nawe uzobiza leso sibongo leso sasekhaya koMama wakhe ngoba phela ikhona lapho wagcina ekhishwe khona inkomo. So angiyeke lapho ukujula kakhulu ngoba leyo nto izonidida kakhulu mase ngijulisa kakhulu. Sengiyisa lapho kodwa nje laba bagcina belobolelene ngwalapho. Yebo. Uma uthi uhambe wohlala kini wazi kahle ukuthi ubaba wakho aze ekhokhe ekhaya koMama wakho. Buyela ekhaya koMama wakho uyoba nje wakhona uyohlala khona nje. Ubone izinto zakhe azizukukhanya mfowethu. Ubone ukuthi awuzukuphumelela yini. Ngoba lento lena yokusuka ekhaya koMama wakho uyekini kanti ubaba wakho engakhokhile ngale iyona into ekucindezela emuva kakhulu iyona into ekubuyisela emuva kakhulu kanti futhi iyona into enza izitha zikwazi ukuthi ziyitapele nje lapha kuwena ngoba idlozi nawe sedidekile uthi hayibo lo muntu lona nantu uyisima kanjani umuntu lo ziyakubanga idala uzokuthiwa ubanga zidala zikubanga impela futhi ayidlali ufuna uzukhishwa ngendlela idala ibambele ibone uzokubonja wazalelwa la zikunamathe uthi uyangapha lezi engapha nazo zikubanga gcina ungazi ukuthi into enjani. So buyele ekhaya koMama wakho ungwalapho uyileso sibongo mawuthi uMama wakho mangema owathanda kakhulu wazala wena kodwa uKhuzo aze lobole kwangema ungwangema nje ngeke sikugulise futhi lo sibongo kuna usigulise sokuphumelelisa uzukwazi ukugcina zonke imfanelo zakhona ngoba bafethu kunezimfanelo zakhona kumele igcinwe bafethu kumele ukwazi ukuthi kulotsholelwane ekulotsholwaneni engikwaziyo akuze kube yilobole elingangaleli lomuntu esuke ephila nelobole labantu abasathandana kodwa kuyobe yilokho ukukhulumisana nomalume uthi into engaka mshana uzoba kanje wenze lokho bese wenza nale imbuzi le yokukhipha imbuzi ngapha ukukhishwa kini khishwe ngehubo nokwamukela futhi ngembuzi ngapha kanjalo bafethu ubone into zakho zoqonda ngqo. Checka nje ukuthi kanjani ukuze into zakho ayiqonde bafethu. Bafethu ulwazi engipha lona nginiphi inathi indlela esenza ngayo angisho ukuthi lolu lwazi lolu angisona sangoma ngilutho kodwa khona ngiyagaranta futhi ngiyashaya la ngishaya khona ukuthi cha mawukuthi ubaba wakho akakulobolile musu kuyibiza ngesibongo sakini sibize isibongo sasekhaya koMama wakho. Uma ukuthi ekhaya koMama wakho asisekho umuzi ozowakha wena uzowakho asekhaya koMama wakho ngeke uwakho wakini uzoqala ngasekhaya koMama wakho ube namandla bese ukwazi ukuyikhipha futhi ngendlela efanele uye esibongweni sakini.
So bafethu ilo lwazi benginipha lona bafethu uqaphelani bafethu, izinto ey'ncane ezisicindezelayo emva kwalapho sikhale ngabathakathi abalishumi. Hhayi, uyangithakatha ugogo wakabani, hheyi akunamthakathi la waphumelela uma kuwukuthi into zakho ey'qondile. Uma kuwukuthi idlozi strong mfowethu, hhayi bonke bogijima bezuthole bafowethu, ngoba hhayi yonke into ihamba kahle iba ubuthebelele bafowethu, iba ukeshe bafowethu, papayini bafowethu, papayini bafowethu, papayini.